Njengamanje sixhumana bukhoma neNtatheli yethu yeZindaba uSamkelo Maseko ukuzwa ngezakamuva njengoba Ithimba likamengameli wezwe elengamele ukuphepha kwakhe lenqatshelwe imvume yokuthi likwazi ukudlula kwelase ePoland kunjalo kanti kusenjalo nezintatheli zakhona la eNingizimu Afrika njengoba ke bonke besaduve eWarsaw ePoland. Samkele sichazele kafushane nje ukuthi ngokwenzekayo lapho ukuthi kungani ithimba lezokuphepha likamengameli wezwe lenqatshelwe ukuthi lidlulele ePoland. Msakazi into eyenzakalayo ukuyimanje sisaphakathi kule ndiza esifike ngayo yayo iSouth African Airways asikaze sivunyelwe ukuphuma kuyona le ndiza ibona abantu abaphethe uhulumeni abantu abamkantubovu kuyona kwezombusazwe kulana ePoland basivimbile ukuthi siphume kuyona le ndiza kahle hle kumele ngabe kade sisukile lana saya eRoseau lapho esizokwazi khona ukuthi siphume kule ndiza sithole indawo yokuthi sikwazi ukugeza sikwazi ukudla siphinde futhi sithole nendlela ezosisa phambili ukuze size sifikile kwelase eRussia kodwa nje kuyimanje ubona abanye oza kwethu balana nabazokuphepha zikamongameli basaphakathi kule ndiza ngiyabona lapha phambili wona amaphoyisa osomaqhuzu bawo amaphoyisa la eNingizimu Afrika basazama ukukhuluma nabalana ePoland ukuze le ndiza izokwazi ukusuka lana kumele ngabe le ndiza ke isukile lana ngo11:30 ekseni kodwa lokho akuzange kwenzeke sekuphele amahora amabili noma amathathu soke sitsheliwe ukuthi sesilungiselela ukuhamba kodwa lutho nje ukusuka abazange bevunyelweke ngoba kuthiwa bahlome bayingovolo njengoba befike lana kwelase Poland bedlulela ukuya eUkraine eKiev lapho ekhona khona umongameli waseNingizimu Afrika uCyril Ramaphosa kanye nabanye omongameli baseAfrika. Samkele, ingabe siphe esinye sezizathu esenza ukuthi le ndize enqatshelwe ukuthi idlulele phambili nje usochazile ukuthi mhlawumbe okunye ukuthi bahlome bayingovolo abaqaphi. Okunye ukuthi ke bekunenkinga yesiqeshana ekumele bebe naso ukuze bezokwazi ukungena kwi-airspace yakwamanye amazwe sikade siza ngalana siyongena kwi-airspace yase-Italy sidlula kwi-Mediterranean Sea ulwandle lase-Mediterranean kuke kwaba nenkinga kumele sizingilize kwaze kwaba 5 kuleyo ndawo ngoba lingekho lelo qoshana noma kuphikiswana ukuthi likhona noma alikho sagcina sivunyeleliwe ke ukuthi size sifike la sithe sesifike lana ke kulendiza kulesikhumulo seyindiza sabe kwale eceleni ekhoneni lapho ekubonakale khona ukuthi kunenkinga bangazivumela ke ukuthi siphume kule ndiza kuthe sekuvunyelwa ukuthi siphume ebusuku babuza ngalezi ibhamu eziphethwe ilabo bezokuphepha bukamengameli kathiwa kufonakala iqeshana okuyilona lona hayi ikhophi yalawo maqeshana ukuze bekwazi ukuphuma kule ndiza uma kunjalo abakantasane balana ePoland bebezoyithatha lezo ibhamu beyigcina endaweni ethile ukuze laba abavikela umongameli bengakwazi ukuhamba nabo nezikhali zabo zokusebenza ukuze beyovikela umongameli eKiev lapho ke ekube khona lokubukana ngeziqhu zamehlo phakathi kwaWally Road okuyena ohola ithimba lezokuphepha likamongameli kanye nalabo abakantasane nohulumeni walana ePoland. Samkele, ingabe khona nesinikuzwile ukuthi kuzokwenzekani ngani njengoba nilapho? Njengoba silana kwamanje sitshelwe ukuthi siyahamba la le ndiza iyaphuma la kodwa mawubheka ngikwazi ukuthi uzakwethu umanqobo uzokwazi ukutshengisa khona nje owakantsasane wala eNingizimu Afrika okuyiyona osethimbeni elikhulu likamongameli ugqoke ibhruke elimhlophe nehembe engazi ukuthi limnyama ume noWally Road kanye nabanye abantu bakudikida lolu daba lokuthi akwazeki ukuthi siphume lana okwamanje okuyinto kade beyidingida kulamahora amabili aya kwamathathu esiphuma kuona njengoba le ndiza akade kumele isukela ngo11:30 kuze kube imanje ayikasuki lokho akukhombisa khona ukuthi inkinga inkulu nezokushintsha ke ezenzakalayo kwezepolitiki mhlaba wonke ubona ukuthi ngobheka ngekwezomlando kwezopolitiki iPoland ibisondelene kakhulu neMelika uphinde ukhumbule ukuthi futhi iPolish kwakhona yena lomlisa uYanusz Walusz owafika nje eNingizimu Afrika wabulala isigagayi somzabalazo okuyena uThunyane uChrisani okwaloko okwabhiliza ubudlelwane phakathi kweNingizimu Afrika naye iPoland ubhekeke umlando futhi ukuthi lawa amazwe ayebizwa ngeSoviet Union iUSSR okuyiyona iRussia eyayikuwona
iwona ayisiza umzabalazo wezenkululeko eNingizimu Afrika babe nomdlelwane neqembu lezombusazwe kanye futhi neqembu elakhulula abantu baseNingizimu Afrika okuyilona elibusayo kwamanje ukhongolose. Lokho kutshengisa khona ukuthi ubudlelwane phakathi kweNingizimu Afrika kanye neRussia buhle kahle, njengoba ubona futhi ukuthi umongameli uRamaphosa uyena oyokhuluma nomongameli waseRussia uVladimir Putin kulamasonto nje amane adlule. Umongameli ubekhuluma izinsuku eziningi kanye naye umongameli waseRussia. Mawubheka ukuthi ukukhuluma kangakanani nomongameli waseMelika uJoe Biden ukhuluma naye kancane, kodwa into ekhona ebonakalayo la ukuthi ushintsho olukhona kwezopolitiki mhlaba wonke phecelezi igeopolitics inkulu. Sibonga kakhulu kwena Samkelo loyo kweNtatheli SABC uSamkelo Maseko besicacisela kabanzi ngokwenzekayo njengoba bevalelwe endizeni ePoland.